ukubona ngoludlulisa izimali. Oqala nje ukufundiswa abamthatshana bayibonele esihle empilweni yami ngoba bayingofutha khona senza ukuba incane. Cishe bengiyabona ukuthi amaphilomoni anganabo isonto. Umbonga kade yaqala ukuchaza uma ngizofundisa ukuthi kwenzile uNkulunkulu. Fundiswa izimali ngokuthi kusisesulu lapho. Uthatha injawo ngibeke endaweni ephakathi. Ingakho ukuthi usuku lakho malilalele ube nje iphinde ube nje ngoba lunje namhlanje. Kodwa isinukuse sithi happy. Ndodana, lolusuka msoze ngalukhohlwa. Kwesami isibeletho ngakubeletha. Wawumzulu uqhakaza njengembali esendle ethola imvula yokuqala. Ngazi ukuthi nasathi nana nawufuna ukuthi mama. Ngavele ngazi ukuthi ngisikhule ngeqhawe elizovusa umuzi. Liwumise umuso kaNkulunkulu. Njengegama lakho lihambe ezimisweni zakhe. Lolu suku msoze ngalukhohlwa. Anginawo amaningi kodwa ngizokwehla kodwa njengesithathayo. Ngifike ngithi kuthaba bakonkodwa qede ngidasuke ngephimbo elikhulu ngenhloko moya enjabulo ingizwa ngaphakathi kwami ngalolu suku. Abazi kangcono bakubiza ngelayoni. Mina ngithi ingonyama ebhonge emaphepheni balalela emsakazweni. Bayibiza ngoshintsho zashintsha impilo zabantu. Angiphethe lutho esandleni kodwa lokho nginakho ngingakhona. Unwelo olude ukhule ungakhokhoki udode ube mude ugogote uhloniphe uyinhlononyoka izinsuku zakho zande usuku oluhle kwamashumi amandi nani.